Namhlanje ngizoconfessa kumngane wami ukuthi ngimithi and ngimithisa indoda yakhe. Mina into aphana sazana nje. Siyaphila njani? Siyaphila. Ugrand baba. Ngiyaphila mfowethu njani? Ngemuva yena wenza ubunja nendoda yami. Iphutha wazwamithi iphutha. Musongicasula kwabona ukuthi iphutha uyangicasula. Hawu, uyangicika, uyangicika. Ukhulumani wena nje, ukhulumani? Umgodoyi nobabili nalesifebe sakhe esibovu nezinja. Kwale ngane mina ngizoyikhahlela lesesiswini. Aha. Anginandaba namaphoyisa mina. Anginandaba. Ngiyeke ngiyikhahlele. Ngiyeke ke ngiyibulale. Ngiyeke. Ngiyeke. Hawu. Ngingayenza mas uyangibetreya mina. Ukwazi ukungibetreya uyindoda yami. Ukwazi ukulala nomngane wami. Shuthi kade wawumfuna umngane wami wena. Ayingxaki kuyefana nje wena. Yini efanayo? Yini efanayo? Yini efanayo? Ngithole manje ufuna ukuba nawe uthi ubhizi yabo. Oh, elakho uyalithola elakho wazi wamithisa. Ngiyamthanda. Uyayithanda le ngane ayimithi? Uyamthanda naye nengane uyayithanda? Eyakho nesho engakanani ukuthi eyakho leyo ngane unesho engakanani? Ngabe mhlawumbe Nesho engakanani? ngabe mhlawumbe ngumxoxela yonke into yini umxoxela? Ayikho into ebengingayikhulumi naye. Oh, awucabanga ukuthi Ayikho. mhlawumbe i-advantage leyo ayisebenzisile yena ukuthi athathe indoda yakho. Yes, vele usebenzise lo. Phela mina ngikhuluma as umngane wami yabo. Ayikho into engingayikhulumi naye. Into engixaka yena okuningi ubengakhulumi nami. Kodwa mina bengimvulela isifuba njengomngane wami. Kanti yena ukwazi ukungizela ngemuva.